sabazonda kodwa imisebenzi yabo abayenzile phe kwethu iyona ebazondayo iyona ebajikele namhlanje manje ke ngiyanxusa Godole ngephimbo lakho nawo wonke umuntu okhona lapho ukuthi ukho konke esizokwenza ngomhla ka29 asoba bukhali sihlakaniphe sisebenzisa ukuhlakanipha kwethu sisebenzisa ubuchwephesha kwethu ukuthi sibakhiphe laba bantu umbuso babhensile uma singakwenzanga lokho siyongena phakathi egodini niyongibuza ningiphala ulimo siyathobeka mfowakithi uhwanqala komkhulu ngibonge kakhulu futhi umsebenzi osuwenzile akekho omunye umuntu obuyisa lelizwe ngaphandle kwethu akekho umuntu esingamthemba ngaphandle ukuthi thina siyithembe thina ngevoti lethu silibuyise lelizwe lakithi libuyelwe isithunzi ake ngisho lokho sengivalelisa Godole sine airport nama airport la eSouth Africa sinama border gate la eSouth Africa sinama harbor la eSouth Africa kodwa sine cocaine sine heroin la eSouth Africa into esingenayo thina esingayikhiqizi la eSouth Africa izitshalo zakhona itholakala ezweni laseAfghanistan ukuya koColombia ukuya ko Vietnam umbuzo uthi lama drugs angena kanjani kuma border gate kodwa kunamaphoyisa namasotsha agade izwa phinda avikele nabantu bangena kanjani kuma border gate lobu bulelesi obugcwele ezweni lakithi namhlanje obenzeka emathekisini benzeka nasemphakathini njoba uhlunyezwa amathekisi eboshwa kangaka amathekisi zingaphumi necertificate esingazi ukuthi itholakala kuphi wenzeka kanjani ekhona uhulumeni iqiniso lithi asinayo uhulumeni thina somhlambi kaze lusile samasosha ayikhuzayo singamasosha ayikhuzayo la sifuna ukuya khona siyakhona lokhuza loGodole so number 2 thina umhlaba wonke kubantu abangaqhashiwe la eSouth Africa abangasebenzi ngicabanga ukuthi silapha kude ko 34 mangekho ku 32% umhlaba wonke kodwa iSouth Africa inomnotho ukudlula amazwe amaningi kakhulu lapha ezweni lakithi kwenzeka kanjani yonke le nto le yenzeka kanjani amaphoyisa khona izinsiza zokusebenza zonke ezikhona uhulumeni wonke ukhona kodwa mongathi uyabheka la South Africa ngathi akunamuntu ophethe akekho ugovernment okhona kwenziwa yini lokho iyo yonke ke leyo nto ekufanele ukuthi abantu beyibuze yona mangabe sebeyibuzile abangayithola impendulo bazi ukuthi thina uma singakushintshi lokho kwenzala namhlanje ngoba sinamandla kokushintsha ngithi yabona Godole ngingenile lapha kuwe uma mina ngibheda unelungelo lokuthi ungisuse lapha kupanel uhulumeni ubeke ubani lapha phezulu lo ohlulekayo ukuthi amsuse lapha phezulu uyibekile yini yena manje kwenziwa yini abantu benze ngazathi uhulumeni wayibeka uANC wayibeka yena lapha phezulu ngoba amandla ethu la ayenza ukuthi uANC ube lapha phezulu pho so uhlulwa yini ukuthi sibadilize laba bantu sho ukuthi uma kulonyaka kungathi iANC yaphinde yaphatha khona into enizoyibona iANC ngiyanitshela uma ningathiwa niyavumela ukuthi iANC kuthiwa yaphatha uzobanzima kakhulu eSouth Africa uzobanzima lokho okuxakile ngoba sebesibonile ukuthi isikhathalelo ingqondo asiwazi ukubakhipha ukuthi into esingakwazi ukubakhiphela yona yini babe kwayithi angazi kodwa ngicabanga ukuthi it's about time now ukuthi ivote lami nawe sisonke lizoyikhipha iANC ikhansela selongalivotela angilazi umakhelwane wami bangenelwa imoto kuseduze komgaqo la ngihlala khona kwangena imoto emzini nomuntu phekwendlu luckily kulelo kamera kwangekho umuntu belela abantu ikhansela ngizange ngilibone liza kulowo muzi lizobona ukuthi kwenzakaleni laba bantu mangabe sesibabekile nje Emandleni Godola abasifuni futhi abanandaba futhi abasikhathaleli ngalutho mfethu bangixolele nje ukusho kanjena kade ngithi ngeke ngivote kulonyaka bengijele nje lokho Ngabexolele iqiniso elimsulwa lelo. Angeke ngibaxolele Godola kunini ngaqala ukuvota but ayikho into engike ngayenzelwa inhlangano ephethe mina. Ayikho Godola nginefunde engazenza ngiya-apply komasipala but anguthola umsebenzi. Kungani nginawo ama qualifications alo msebenzi ngawutholi? Ingoba mina ngikwazi ukukhumula ipaint ngikhumulela omunye umuntu. Injalo ku-ANC kufuna ukhumula ipaint uthola umsebenzi. Which is wrong mfethu thina sibabeke lapho ukuthi basikhanyisela indlela nokuthi bashintshe izwe lethu libolile Godola. I'm quite short, I'm sorry kusho lokho umasipala utelekile one abantu abasebenza kamasipala Godola balala
emini la emadolobheni ngaphansi kwehlahla abasebenzi abenzi lutho iyiphi le mali abayifunayo engakanani le mali abayifunayo ukuthi basihlalise edolobheni elingcolile elingenamanzi elingenagesi kulezi zinto abazenza iyiphi le mali abayifunayo ezovelaphi kubona Hayi isikhathi manje wenonto isikhathi it's about time uNkulunkulu mayesevumile usevumile ukuthi uANC siyawukhipha like it or not ukuthi kwenzakalani kodwa ekugcineni uzogcina uphumile Godole kulesi sikhathi lesi akusamele sympathize with ukhongolose njengoba sikhuluma nje kanje inhliziyo zabo zincane inhliziyo kulamalanga laba kunento ebhlungu ke ukuthi umuntu osisebenzisayo uyedwa mfethu ngabezwe abantu bekhuluma kanje ehlangene nabo ku life izwi lelinye ibona abantu abazogcina futhi abagcina bengabadayisi ngoba nokhongolose uyenze yonke lento lena ingoba kufike umuntu wamangale ngemumva wase wa resulta zonke lezi zinto ezikhona njengamanje naba basathanda into abayenzayo ngesimo sokuthi bayakweleta ayikho into abangayenza ngoba phela mfowethu mangabe ngikunika imali la ngikunika u1 million ungakwazi ukukhokha indaba ezitha ungakwazi ukukhokha usiyohlezi uphila ngaphansi kwemiso zami noma kwemithetho yami kunjalo Godole asikwazi futhi ukuthi singabantu ngoba umuntu ohlukanisayo kahle ungemumva kweDA usupport iDA kakhulu umuntu omhlophe so kunaleyo inkinga leyo ekhona ngoba njengoba uANC nje wenza kanje iningi imali ama investors ayifakile ayenza ungathuka isimanga kunegenge lana yabo Bright Hlongwane labo bantu labo banokunokhelwa overseas ngizoyisho nje lento lena ngoba kunandaba vele ngizoyisho lento le banokunokhelwa overseas kuthiwe imali yosomabhizinisi abancane abafandwayo la eNingizimu Afrika leyo mali leyifika kubani ubani umuntu okazi ngaleyo nto leyo ukuthi kunemali ekhishiwe mhlambe u50 million 60 million ukuthi izofanda osomabhizinisi izocreate amathuba emisebenzi eyouth iphela lapha wakuzwapha ukuthi ipolitiki noma kuba yileader ikwenza ukuthi ube rich abantu lana istate city emazweni omhlaba premier no minister abacebile o minister base South Africa kuphela akusikhona ukuthi bayantshontsha they are looting straight kuma state funds angikhulume nje ngibuyele la ngecovid ozwele imkhize ba resign ezikhundleni bazi resignelana base befuna ama SIU eba investigator ngesimo samathenda ama PPEs 100 million akhulunywa ngokuthi right bese ngithi uthi I'm lacking of information sengiyamuzwa mayithi lack of information akukhulunywa ngokuthi obaba umkhize ozwele umkhize behlisulana ezikhundle futhi nakhona bayiresignela bona sebehlo kwaba nenqaba ama PPEs izingane zabo zazakhelwa amalentozana ama company ngokukhulu ukuphuthuma abantu benefited and mongathi uyabheka ithina kuphela abantu esikhala on the ground leadership ayikhali ngalutho kuthulekile kuthedu njengamanje kunomuntu ozothi and bayasabisa ke emakhaya kunento abantu abangayazi bayasabisa emakhaya batshela abantu ukuthi uma ngabe ungawuvotela ikhongolose ngeke uyithola igrant ngeke uyithola impesheni this and this ngeke izokwazi lonto lokwenza ngike ngibuze ke mina ngithi ke nanini abantu bengayithola impesheni ngoba impesheni ukufika kwayo yayihluka ngezinyanga yeqinyanga ezithile sasingakangeni kulentozana kulento leyo bandlululo uhulumeni wentando yeningi kusenkinga ngifuna ukukhuluma ke ngale izikole njengamanje ngeke ngaposta screenshot la ingane idinga u600 wokurenta lapha kongoye inqwabe ingane inokungibikela izitori lapha kuzokwenzakalani ngalomuntu uzophinde kufike zona ezikhulu zika ANC laba izosajusa lezi ingane lezi zithengele ama iPhone ayona yonke lento lebelale nazo kodwa imali ayiphumile imali kaNSFAS uthi izophuma end of March kodwa ama lectures ufunda kanjani ulambile kwakhona kaNSFAS lokuthiwa unazi imali department yakhona iyaleka uzwa kade kulaqeda kulahleka 700 million ukuthi ulahlekile wazi ukuthi uphume ngaphi cabanga ke imali etracekayo le kangakanani ngemali engatraceki unabantu ndaba ezitha abalokhuzana Godole abasebenza ngokuthi manje umuntu yena kayisayini tender ngaphansi kwakhe ngaphansi kwa40 million yacabanga but i-country ikulesi state lesi ekusona njengamanje yabona nje kuya ngitshela omunye usisi lana kade siphikisana ku live kakho wathi yena ngoba kade kuzokwenzakalani ngombutho wakhe kade paid up onto zakhe enzela ukuthi just in case money ukhipha ukhongolose these people ba investile too much ubona bayizwa nalento yokugcwala kama truck le agcwele emgwaqeni uma ngabe usuka N2 eMelo uziyoshaya Richards Bay nokuthi abangingozi abayingeni leyo nto leyo lawo ma truck lawo nani ingoba vele abaphathi bawo yibo lana o minister ibona abantu aba in charge but afront engabantu abathize lezi zinto lezi zibulala umgwaqo lo mgwaqo lona kwakhiwa kwawo mfethu wawungakhiwelanga ukuthi uyokwazi ukuthi uhambe ama these heavy loads vehicles
Wawungakhirwanga ufa nawe then kuneyingozi nawe then impilo zabantu ayibalekile ngangithi mina mhla kulimala ingane ngani mazazi u21 nophongolo kube nengozi ngangithi bazuke bayimise yonke lento le izinto zonke before bayidayise mfowethu baqale bezenze zibe functional so ukuthi zingasebenzi kube ngathi ziyalekha njengo Eskom nje mase befuna ukuprivatize ngoba benza nje baqale bewenze ngathi uyalekha ubantekenteke somewhere ama departments wonke uhulumeni akalandele ko home affairs abantu bakhona basebenzi ungathi benzela ifavor banqena abantu bakhona ukuthi uyafika kuthiwa isystem offline kunabantu abathi home affairs kuhlezi kugcwele mfethu labantu kunabantu abahlezi benzelwa ama ID ngomkhoshosho kodwa wena uma ngabe ufuna ID kufuna udlule endaweni ezithile uze kwa transport ama traffic officers awadeli imali ama code drink nale mali awayiholayo athatha nawo asenama driving schools athatha abantu lana basuke bezokwenza lento zani bewabafaka ama driving schools wabo I corruption mfethu singakhuluma kuze kushonila ngabhuti kodwa nje konakele khona ukhohlisa abantu youth ukhohlisa umuntu ene degree umkhohlise ngo350 i-airtime yosuku leyo noma ke evikini idatha libiza kangaka abantu bajabulela lonto leyo bagcwele kulama music festival la wonke la wenziwe lama organization wonke la wakhona phela ama music festivals lapha akulalelwa abaholi bathini kusuke kuyojatshulwa kahle kuqala ko EFF ANC kubheka lezansi wakuzabuthuka kuzokhulunywa ngizolalela umuntu kodwa kunama artist angaphezulu kwa15 uzojatshula music festival leyo nto leyo Mali le mali esuka ispendwe lapha na imali thuya izwa likho ngoba imali phela lapha kuphela more than 20 million wemali esuka phela awungitshele nje masingakhuluma ngale festival ye-ANC kulandwa abantu konongoma komsinga ko-Potchefstroom ko-Eastern Cape Free State kwamoshwa malini kule yanto ababenza lapha eMabhidi ntambama imali yama VIP ayimoshele emhlanga abuza khona imali ntambama kunemali eyadliwa lapha na eyayodliwa emhlanga abantu ababenefit kodwa abantu ababelapha ababelambile mfethu yabona nje mina angazi lento lena ukuthi kuyosiza kanjani njengamanje